也摇他，他，他这这不了的，原来都以为呢，原来都不以为。Ini bapa mai, shoni ga indo. Ini bapa. Oh, don't like hey, I want to be in bed. Oh, Charles, I didn't pay. Hey, shaitan, oh, Nkosa nakamama, nkosa nakababa le. Lega baba no mama, lega baba no mama. Yeah. Nyakaza, hey, nyakaza mpemu, nyakaza mpemu. Alika lodwa lapho efull la Amanye wazani Nibhale phansi into engekho afika buka iphephe. bachazela ukuthi Ubani wazi ukuthi kusele ini. And then I did not know why he was there. Why that time, I didn't understand why she's married. Yeah. So, ngacabanga ukuthi mina kwenziwe yini ukuthi ubhekene abe ubaba wami eyangenyisa le nto le. Ubaba owami ungijala mina wahamba ofela obona abafazi abanye ngagcina ngibe nobaba ongena ubaba obhuti ngasese ngiyadanda lenithi ukuthi commemorate whatever ngiyakunyanya Ama-families njengalokhu uKristu eza emhlabeni wezela onke ama-family aphila ngaphansi komthunzi welanga. Ngakho-ke ibusise uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngakho-ke umkhulu sizofaka-ke nanto ucingo olusha bese-ke sithatha ithoba ngicabanga ukuthi-ke
akuzoba ubani banika amakhamera kanjalo amafoni nayo yonke into lapho-ke washo dusukhulile ngazi Bajabana sikapho. yebo Kunjalo. umkikizelo kodwa Makoti. siyabonga bazalwane sishayele izandla ezinkulu inkonzo kwenziwe over to you akwenzeki kuthiwa siyabonga isipho leso mama esisuka ngengane zakho lesi esinababa umama iringo nathi kababa Oh, iyo ivumile. ngiyafaka ngiyayisela ngiyasukela ngiyafaka mina hayi bo awakapheli umcimbi kwensizwa ahambe la noma kungabongeki njengasithi sizobonga ake nihlale phansi ngithole umsindo ake nihlale phansi ukhuluma mina manje mina kanjena ngezisebenza nami hlale ngibona benza abengenza kodwa ake ngisho nje ukuthi nami nje kumndeni sengiyingxenye yakwafeka ngafika ngimncane nami nje ngibona nje ukuthi mashada semncane kumnandi ngoba konke kusokuba ngamalungu omzimba soka sakhambile konke ngafika nami kuloya muzi ngobe wayesemncane kakhulu manje uma ngifika kwaMfeka ngafica umndeni uyabona njena ohlakazekile hayi nohlakazekile ongekho nje ongekho kasafuli kodwa ngafika ngimncane ngafika ngawubumba nomndeni ngawubumba ngawuhlanganisa ngawubumba impela abantu la ngashadela khona phezulu neMazimnandi abanye baba ke babuze bathi wengane unabo kodwa abazali awumuki ngani uyihlalela kini ekhaya ukuze uzogana emndenini onje kodwa ke ngase ngifunde ngathi mina ngisaba ngoba ubaba wami ngalesi sikhathi ngiyoshada wangitshela into eyodwa ukuthi lalela ke ngane yami ubabulala wathi lalela ke ngane yami uma uya kwaMfeka uyoshada ungaphinde ubuye ngezwe lelozwe lelo izwi lika baba bathi uma uyoshada kwaMfeka ungaphinde ubuye yebo wayisethu baba ukhona itiyela mngane yami bese kuba khona lamalolo amakhulu aqhamuka enyakatho athi angikwazi ukuthi aqhamukaphi uma bakuqosa kwaMfeka ufika ume la itiyeleni ungenze itiyela ubuyele la emzini wami ekubambuyazi uma etiyeleni bese uthathwa lo maloli-ke ngoba umuntu oshadile mina ngimfuna abuye ekhaya Uye ezaphowa. yebo bathi uyenza phakathi bathi bokugawula abanye abantu ezaphowa kodwa engibonga kakhulu angazi ngabonga ngithini angibonge nje izingane zami ngibonge umndeni wakwamchunu angazi ngabonga ngithini inhliziyo yami iyathokoza ngibonge futhi nakumakoti umakoti wakwami uLethi
ngiyamthanda ngisho njalo nje ngimbiza ngoLethi ngoba ngasi nje ngimbiza ngoManqumalo yena yedwa kuzobe kwenzakaleni ngizothi weManqumalo ngathi ngisho isalukazi nje sokomunye umuzi engasazi kanti uma ngithi weLethi ngisuke ngithi ngisho indodakazi yaphi ngiyabathanda nje abantwana bami icebo lami ke elenze ukuthi wami umndeni uhlangane ube yilokho yikhona lilodwa elami icebo futhi izingane zami ziyalasi leli cebo lami lokuthi mina njengoba bewu8 kwase kufika uLethi manje sekunondodana umchunu ngibathanda bonke ayikho eyami ingane yilelo cebo lami uwenze kahle ungowami wenze kabi ungowami ngibathanda bonke akukho la ukutheni umama sothanda lo umama so uyabona unyanya lo yilona cebo lami ke engalenza ngihlala nazo ingane zami ngikhulume nazo ziyangazi namhlanje sesinabazukulu baningi kunabazukulu bamantombazane kunabazukulu babafana ngaqhubeka nalo line engibathande ngawo ngithanda abazukulu bami bonke bayakwazi nabo owentombazane ngeke uzubone omfana ngeke uzubone bahlangene ngendlela ongakaze uze uyibone ukuthi lo mntwana ngabe uzalwa intombazane noma uzalwa umfana bonke njengoba ngithi kulona ngihlale ngikhuluma naye ngithi uyena wokuqala phela lona ngahamba yabona nje isimo sakhe ngihambe ngivuka naye njengamanje nje enhlizweni yami ngeke ngihlale nabo phansi batshele ngithi Mthobisi noma sengifile wena yokhuluma bokuma kanje sebephahle uMthobisi ngoba ngumvelo ngapha kube ngumfundo ngapha uMthobisi ke bese siyakhuluma ngogogo ngomagrizi wakhe amthandayo bazobe bekhulumela mina bonke bemi kodwa laba bathathu boma phambili bese kuthi ke laba abasho uMthobisi boma ngemuva ngisho ukuthi ke ngiyabonga kakhulu izingane zami ngiyabonga kodwa ngengathayima kancane uma ubaba omncane isipatshapatsha sizayo singangawe nje ngisho nje uyabona ubhuti uzosibona nje sinjengawe sihle njengawe ngawe ngani lokho sengiwanamathela lamaka nasi lesi sipatshapatsha sizobe singangami nobude kanti nje usho mina ngiyamthanda 100%. ngiyakuthanda Mzingeli omncane bazalwane ingane zami ubaba wenu lo ngisho kuba kulaba ngithi mina ubaba wabo omncane noma kungathiwani inkosi sami mbizeni ngoba yekani namhlanje ngizonquma lamazwi ukuthi uTswerene abaphele nje ukuthi akuyena uTswerene ubaba omncane bese kuthi ingane zithi umkhulu omncane abaphela amazwi engane zami zithi ucela enkosini uTswerene into engayazi ukuthi mina ngibahlonipha bonke uke wathi ubhuti uThokozane ngazi wayebuza ini ayibuza usuyakhuluma ukuthi kahle uyangazi mina makoti ukuthi ubani ngithi mina yebo ngiyakwazi ukuthi ubani uthi ngingubani ngathi mina baba omncane angikwazi ukubiza ngegama ngisho uThokozane ingane ngiyifice ezincane ngathi angikwazi phela baba omncane ukubiza ngegama ngiyasaba nje ukuthi uThokozane wena ubaba uma ngathanga ngumfowethu ubhuti ubaba omncane weingane zami angikwazi ukukubiza ngegama umfowethu amphathe ubaba ngeke ngiqale ukuthi nje ndothi ubaba ngisuke nje ngeke ngamanga nje bathi kushoniwe kusho ukuthi nje uSinethemba ade uyabona athi uSinethemba ade angasathe njani ejabulile bayeqhamuka ukuthi yakho stats usho kimi uyahlala ubaba omncane bathi ke laba sekhaya oJulia ho ubiza udadewethu ngegama kodwa umakoti kabhuti phela lo umakoti wakithi uma ngimbiza ngaleli gama nami ngamhlonipha ngathi yebo ngathi baba omncane ke lo baba omncane ngisho ingane ngiyifice ezinqa ngiyabahlonipha nani ke izingane zami ngisho lo uyakwazi ukuthi la ekhaya kuyahlonishwa ngatshela ngisho loyo gane ngathi uhlonipha uzihloniphe konke kwakhona ngakho ke siyabonga bomzikeli kaNdaba bangakhohlwa ihawo enganabanye sabalikhohliwe angazi ngachaza ngithini Yaphila lento yaphila makoti siyabonga mkhonyane siyabonga nani bantwana siyabonga nonke abantwana bami ngiyawuthi ngishumayela ngifuna ukuthi angikhulume nje iqiniso ukuthi uyani ngapha phakathi nonyaka nomqala unyaka ophela unyaka odlule
ngeke ngicabanga ukuthi siyenze lento sayenza ngo-30th anniversary kwi-30th anniversary yethu ihluleka kwasho ukuthi imali ayikho kodwa ngimangela ukuthi noma mina ngihlulekile kodwa uNkulunkulu kehlulekanga ubese efaka kinina angikhuluma iqiniso futhi ngithi ubuyile kimi ebusuku abo-1 ukuthi yini le ezokwenzeka ngathi no ngeke i-anniversary yebo ngoba ngithe ngiyabuka ngathi okay uMay manje hawu all along ngathi ngicela noJune hayibo uMay manje sekubuye ebusuku 27 28 ngathi no 28 isonto ukusho ukuthi abafuna ukuyihlanza nebandla lento bafuna ukuyenza bodwa that is why bazoyenza ngivuka nje kusenje njengoba nginitshela ukuthi mina cha ngibonile mina ukuthi yini le yes okokuqala kwesibili okwenze ukuba ngibone ukuthi iyo le nkonzo yilokhu uZanele ke wambuthi ngifaka usize bakhe uyabo cha ubengeke phela alokhuza angibuzanga ba wrong abasuke bengangibuzi uma ungangibuzi uzo abakwamashu bathi asiye nonkosikazi siyokwenza kumalokuzana kwabashadile sabahlephula baza bazontengela isudu ibhlukwe lakhona ngaze ngathi kwahlangana somntana result yalokho konakala ngenxa ukuthi basuke bangangibuza okugcina-ke ngasohlangothini lwalokhu ufike washo lo wathi ngiyafisa ukuba ngisho ukuthi ngizoshadelwa kodwa umuntu ozongishadela ufana nawe makoti ngabona nami ukuthi hayi kusho ukuthi inkonzo ikhona kubili-ke ngifuna ukusho bese ngihlala phansi vele ukhona wabuza ukuthi ngifonelwe umcebiseni wemazwi day before yesterday Thanga wathi umazwi uma ukuze kuhamba wena mkhulu engaganwanga uyothi umusu uhambile ngoba wena ubekana kulayini noma ngabe sekuyabheda kodwa ngakwazi ukuhleleleka kahle senza nemvuselelo kanti uzoqhamuka ukhulile eduze emvuselelweni kanti uzobona umlokuzana What umazwi ma usuhambile umazwi uyobiza kusabele bani wathi ngathi hey musumbuza lezo zinto engazazi wasethi ilokho ke kwaphela kanjani okugcina ke ngci ngibonga kakhulu kwakhona lokho nje ukuthi kungisizile mfuna ukuthi ngithi nonke kakhulukazi njengoba seshila umama ukuthi umakoti seshadile umthuni seganiwe cha siyafika 40 years thina uma kuukuthi nina wena noZanele ningqinisele 40 years nobe niqala into entsha ngoba thina uZanele omthathayo ufikile ku 40 years umama wakhe ubaba wakhe yes futhi iswa la ngathi siyemanaba ngubuze ngamabomu ngathi wena uzalwe emshadweni na wathi sibheke sehlulile bangizwa yebo baba ngihlala uzalwe emshadweni kodwa behlukanisa ubaba nomama ukuhamba kababa emhlabeni ngase ngiyabona ukuthi no icacile lento umakoti ngapha usalwa kulento engisalwa kuyona station kodwa kubo bonke abafazi bakababu wakhe umama wakhe wasala nobabu wakhe kusho ukuthi umama wakhe ugombela kwesaphi iba ugombela le kusifiso okugcina ke ngci ngomhlaka ngibonga kakhulu yini enza ukuba ngikwazi ukuhlala nonkosikazi iminyaka engaka na ngibe nayo inhlanhla yokuthi ngifunde ngomshado njengoba nje umazwi benomcebiseni bobabili bathe mabefunda iBhayibheli bafunda kakhulu i-second coming bajula nayo bangajula bazobofunda kuhle kabi baqhubeka kodwa mina ngathi mase ngifika esikoleni seBhayibheli ngafika ngafunda ngomshado yini ngifunde ngomshado na ukuthi umshado walimaza lo mfana ngoba ethu ngokugcina mina ngokuqala siwu9 kwethu kusho ukuthi ubaba nomama wangaphila kahle lokho kwangenza ukuthi ngikwazi ukufunda lento hayi ngiyufundile ngoba nje
ngomhla 24 kuJune umfundisi Siyabulela ungiqoqele bonke abashadile wangifonela kuthanga ebusuku wathi uzocela ukusho ukuthi bathe sebeswile nje ukuthi ngidlula ngale yandlela kancane kuloya mshado base bathi hayi ngeke siyamdinga umfundisi umkhulu kuba ezosifundisa ngoba sebehlala iminyaka engama40 kanti bona bayithathaphi lento manje ke sengibheke emfekayi ke njengoba ngibuye eSwazini ukuyokhuluma ngomshado sengibheke ke emfekayi kusho ukuthi sibonge kakhulu uNkulunkulu muhle futhi uNkulunkulu anibusise kakhulu ngiqinisa kinina seniganiwe neseniganile ningalukothi nenze izinto ezokwenza nihlukane mina ngithe noma ngathiwa sengaphinde kuba yinsizwa kwaMfeka ngaphinde ngithathe le ntombi ngaphinde kuhlethe futhi ngibe yinsizwa kwaMfeka ngaphinde ngithathe le ntombi ngaphinde kube yebo uthi umbuzo ngabe perfect na akekho umuntu perfect emhlabeni angikho perfect manje ngikhulume nje iqiniso ihlaya angisuzeli kuswa ngeke uhlale nami ngoba ngisuke abantu manje noma bengathi bayabona banyanye labo kodwa labo athatha baba angithophe angithophe sengisuzile wabekezela uma sayini zaloga Wait, ngendlela ezibonga. Ungatheli kakhulu mhlawumbe ungatheli kakhulu. Ungathi lo mina. Afunzana nje. Kono ingane. Awuzolinga nje mama khona kancane nje kancane. Kani kumama kufunza. Nomuna ohamba. Wacishe wangikhuluma. Hayi ngihamba zake ngoba angina phone mina ongcwele ukuthi uyinkosi epheleleyo ngomdala weyinsuku nosuku sicabanga ngawe ukuthi ungumuntu ohlelekileyo ngendlela engasayo kakhulu nangaphezulu kokuhleleka konke owakwenza emhlabeni kodwa waqala ekuthenini abantu bazohlala ndawonye beshadile ukuze baqhubeke bandise umhlaba uNkulunkulu wethu omngcwele bandisane bodwa emhlabeni siyabonga baba ukuthi kuyiqiniso-ke ukuthi bakhona abantu abanjengathi kodwa bangayitholanga leli thuba lokuba babe nabantwana kodwa wasinika abantwana uNkulunkulu wethu omngcwele laba bantwana namhlanje abayisibusiso kuthina vele izwi lapho lishilo lathi abantwana bayifa elivela kuJehova siyabonga baba ukuthi abalona nje ifa elivela emhlabeni noma kuphi kodwa abayifa elivela kuwe uthe bayi njengomcibisholo esandleni seqhawe uNkulunkulu wethu ongcwele yikho lokhu esikubona namhlanje ukuthi akekho umuntu ongenza lokho abakwenzile bonke behlanganyela impela kukhomba ukuthi laba bantu bayicibisholo esandleni seqhawe sibusiseke uNkulunkulu wethu umuhle qhubeka njalo usinakekele usiphe baba amandla nothando nokuthula nayo yonke inkonzo esiqhubeka ngayo kakhulu sibonga ukuthi inkonzo esiqhubeke ngayo ibe yisikole kubona babonile noma sasakhulumanga kakhulu kodwa sesishilo ukuthi uyagananwa kuhlalwe kuphilwe bese ukuthi abantwana bafunde yonke into nebantu uqobo lwalo yebo luyafakaza lokho siyabonga baba sibusise ngabanye sesiqinisa ekugcineni konke lokhu kuthula kaNkulunkulu ongaphezulu ukuqonda konke nomusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaBaba uNkulunkulu mawube nathi ngabanye kuze bephakade
Hey. Hey, dadani ke sishute sihambeni manje sibuyele ekhaya. Bese la iy'ngane zonke abancane. Ya, hayi sishute ke manje. Sishute. Ongekho ke. Umthwalo wezona nje muhle ngale ndlela ethuba lethu ukuthi bengingazuthi D'accord. D'accord.